Sanibonani, welcome back to enye i-video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungijoyine. Thank you very much. Ngicela like i-video, subscribe, share. Ungakhohlwa ufake i-notification bell yakho on so that I'll miss any video engizoyi-uploada kule channel. Ake sikhulumeni ngodaba lukababa uMusiwa Lukoda. May he so rest in peace. Wadlula emhlabeni baba, you guys. Ngiyacabanga ukuthi ngiyabona ke lapha ngathi kukhona idrama ekhona, kukhulunywa ke ngonkosikazi wakhe, kukhulunywa nangoma wengane, kwathiwa girlfriend. Hey, ngavele ngasabe yabona masokhulunywa ama-girlfriend abantu abadala thina abanye sibe like, "Woo, hayi ngeke." May he so rest in peace, you guys. Yazi baba uMusiwa Lukoda obe yi-leader ke yeqembu iCOP. Uye wadlula emhlabeni, you guys. Sekukhona idrama like usually mabedlula emhlabeni abantu kuvele kulandela idrama yamakhosikazi, kuvele ubaby mama, kuvele izindaba nje ezinye ezingakuthiwe hey baba ngimali naku indlu 10 naku hey kunengane eziqhamuke ezazala emaceleni kanjani. It's just a whole lot that always comes out. I'm like, kanti abantu abamnyama sinjani njalo nje umuntu adlule emhlabeni kulandela idrama, umuzi wakhe, abantwana bakhe, abanye bazalwa le, abanye bangathini, imali ifuna ubani, izothola ubani, ingathola ubani. Come on you guys, like sine drama eningi manje. Lana ke ngibone nje kukhulunywa ngokuthi ke unina wengane ke kuthiwa undule yonke imali kaBaba uLukoda, you guys, ebhangi. So unkosikazi kaBaba uLukoda akatholanga lutho, kuthiwa lo mama wengane nje vele wayithatha yonke. Allegedly, that's what I see. Asiza ukuthi bathini ke njengoba ke bekhuluma lana edabeni bethi inkantolo enkulu yaseGauteng ePitoli iyaveza ukushaqisa imayelana nesithandwa sika Makadibona wezepolitiki obengumholi weCOP ubaba uMusiwa Lukoda, esingunina wengane yakhe okuthiwa washanela kwi-account yakhe yasebhange emasontweni adlule. Hayibo, uyenza kanjani into enjalo you guys? Uvele wayoshanyela for what reason? Ngicela ukubuza nje i-reason kodwa Nkosi yami. Kuthiwa kushaqisayo ke mayelana nalesithandwa sika ubaba uLukoda obengumholi weCOP esingunina wengane yakhe, kuthiwa ke washanela kwi-account yakhe yasebhange emasontweni amabili. Inkantolo ithe lesi ke sinqanda made esichazwe njengo-advocate A ukuvikela ingane yabo eneminyaka ewu-16. Konke lokhu bekwenza nje you guys, kuthiwa ke kuvikela ingane yabo eneminyaka ewu-16. Kuthiwa ke sihlule ke sancama ukuchaza ngemali ebikhishwa ke kwi-account esegameni likaBaba uLukoda nomkakhe unkosikazi Cynthia Lukoda. Hayibo, yasikhishwa umathandana kanjani isegameni lakhe nomkakhe? La ngitholi kuthiwa imali ibishona kwi-account yalona wesifazane izikhawe eziningana kusuka ngoMeyi nyakenye kuze kube uFebruary nonyaka. Ijaji Anthony Miller lehlulela ngomsombuluko lithe ukushona kaMnumzane uLukoda bekungeke kunikeze advocate A ithuba lokuziphendulela ngesenzo sakhe maqondana ne-account yakhe nomkakhe. Guys, ukukhishwa kwemali nokushanyelwa kwe-account kaMnumzane uLukoda manje ngoFebruary 12 kudinga ke ukuchazwa, kodwa akunjalo. uMiller uthe uLukoda ushone ngoMarch 12 engasekho esimeni esikahle ngokomqondo futhi engasakwazi ukwengamela izinto zakhe njengemali. Uthe lokhu kusho ukuthi u-advocate A ubezenzela umathanda ngaphandle kwemvume kaLukoda. Mhlawumbe vele wamsayinisa Nkosi yami, wamsayo ikhanda lami lavele laduma. Like that's why ngithi mangabe ke i-account ngaphansi kegama likaBaba uLukoda nomkakhe, lona yena uyikhipha kanjani imali as a baby mama? Bam include kanjani, uyikhipha kanjani imali? Uphethe amakhadi mhlawumbe namaphini and everything, uvele waloko eyikhipha kancane. Njengoba kuthiwa guys bengasakwazi ukuzicabangela kahle, obviously she took advantage. Allegedly, if that is the truth, ngoba hayi guys uyenza kanjani into engcole kanje? Utheke la lokhu kusho ukuthi advocate A ubezenzela umathanda ngaphandle kwemvumo kaBaba uLukoda. UMkaLukoda unikele enkantolo ngoba ebona izinkomba zokuthi ifa lomshado wakhe noLukoda kalisaphephile nangempela, njengoba kutholakala ukuthi imali uyiwundule yonke ebhangi. Bisho ukuthi biloko ireporta nje ukuthi imali iyahamba mhlawumbe. Kodwa guys yenza kanjani into enje? Kuvele enkantolo ukuthi njengoba uLukoda ke besehlala eGauteng unengane no-advocate A, umkakhe uthe ubazi ngalona wesifazane njengoba ke wethulwa kuye ngumufi eminyakeni edlule futhi ubengenankinga naye. Manje useyithathelana imali ngendlela kanje. Usuntshontsha phela, you know, like mangabe kade engasacabangi kahle emqondweni, you know, like obviously umuntu mesegula kakhulu yazi ukuthi ubanjani. Usuzuvela ukuthi yenza lokho akwenze, ngicela lokho akunikeze ukuthi nokuthi avume yonke into, which means that's what she was doing. How is she now sweeping the bank account?
esegameni likankosikazi wakhe yena manje uyithetha kanje. Ayi guys, kodwa ngeke ukungcola kuningi shem. Umuntu nje eshona unicabanga imali nje, uyazi ucabanga imali vele, ufuna imali nje, ufuna imali. Hayi guys, bo uthathe yonke. Ubaba ongakovese unengane ezinye eziningi mhlambe ezindala nezincane. Wena as a baby mama of one child of 16 years usuyothatha yonke imali. Hayi bafazi, kodwa sinokungcola sometimes, angeke. I'm sorry to say, kodwa sometimes singcolile. Imagine umuntu eshonile. Do you even enjoy that money? Do you even enjoy leyo mali leyo? Uyidla ukhululekile ngempela nje, ukhululeke nje uphole enhloko kwasho mama yeni. Angeke, mina ngeke ngikhona, you guys, like angeke shem. Yo, why are people like this mara? Ngeke she. But anyways, yona into ebhaliwe lapha no guys kuthiwa uyiwundule yonke imali unkosikazi kaBaboli, kodwa ubone nje sekuloku nje imali iyahamba. Umfazi wabantu ukuthiwa bathi advocate A, just to prevent igama lakhe you guys lingavezwa ke emphakathini. Hayi washo ithatha imali. As a baby mama, awusacabanga elipho ezinye ingane zakhe nomkakhe and all. Hayi guys, kuba greedy okungaka. If this is the truth, hayi bafazi, singenza kangcono kodwa shem. Siyazi ukuthi imali vele impande isono, but umuntu seyashona vele uqala amaqhinga ngoba umuntu seyashona uzokwazi ukuthatha imali. Hayi is dirty shem. I'm sorry to say, kungcolile. But anyways, ishuvo la ka comment section, uyilike video, subscribe, share, sibese siyabonana kwezayo. Bye.